Hey, kwamnandi kuba sekhaya. UJesu mayeqoba amaqatha ethina so so Jesu mayeqoba amaqatha ethina so Hawu wemzala. Hey mzala, uyaphila? Wenzani lana mzala? Hey ngibona ama ayina mzala ela elahlile la. Uthi ngathi afile kanti lama ayina ayaphila ama ayina mzala ngasebenza lama ayina. Afile lama ayina lawa mzala. Ayikho into oyikhandayo mzala. Ayifi into esaphila mzala. Yabona lawa asengasebenza ngiyawabona mina mzala. Khululeka. Indala mzala uyazi uzosiphinda futhi uyibulalise ngogesi. Ngoba unenkani mzala. Umakhenika lawe mzala eh yimina. Kahle kahle. Yimina umakhenika hayi laba bakho. Mana awusho ngempela ngempela uhamba nini vele mzala? Mzala bakithi. Nayizolo ubungibuza. Mzala ngizohamba. Ngizohamba awu mzala ngizohamba mhlawumbe awu next week. Kodwa kona ngizohamba mzala. Next week. Yebo mzala. Sho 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 next week. Ngeyi 14 sho sho ngizohamba mzala. Noma kanjani. Kanti wena mzala wasungixina Cha. ngayo. Phela kusekhaya la mzala. Ngiyazi sekhaya phela ngiyabuza No. nje ukuthi uzohamba nini. Ngenza ukulungisa izinto ngikuhlelele laphana. Okay. Angixoshi awumzala. Hhayi, akunankinga mzala, akunankinga. Khanda ke lapho kodwa ngeke ngiayine ngale ayine ekhanda wena. Ah, Khululeka. Ungaba iy'nkukhu ey'ngaka la endlini. Akwazi. Hayi bo, wemzala. Ya mzala. Yini lo ephethe lapha? Akulutho mzala indaba. Wemzala thani ngibone, yini lo ephethe lapha? Lutho mzala bakithi. Kanti mzala uhamba nini ngempela? Eh, mzala ngithe ngizohamba mzala. Eh? Ngithe ngizohamba mina. Nini ngoba phela manje usushayela u next week lo kade usho. Nini? Mzala. Nawe ngokuhamba. Yini le nto ephethe la mzala? Lutho mzala phela ngicela ungiyele endlini kancane mzala kodwa ngicela ungithathele yona. Thathele ini? Eh, ubone nawe ukuthi uthathani mzala. Yini yona? Hayi mzala. Ngizohamba. Okay ke ngiyakuzwa ke. Yini ke lo oyiphethe lapha? Yini kanti wena mzala ulokhu uyixaka ngento engekho? Yini ulokhu uyixaka ngento engekho? Mzala ubambe iy'kuku zami mzala. Mzala phela ngeke ngingayidli inyama ingaka mina ekhaya ngenxa yokuthi wena Umuntu wavelele umzala kodwa nkosi yami. Ubambe iy'kuku zami mzala. Hawu mzala xola ngeke. Xole ini? Hayi kodwa yabona futhi lento kamzala mina ngeke ngiyimele. Ngeke ngize ngiyimele. Yabo I'm sick and tired of it. I'm sick and tired of it. Oh siyabonga bafowethu. Eh cela ningakhohlwa ukusubscribe lapha ezansi nje lapha. Yeah, khona Khona lapha impela. right bell, unilike. Sohlale sikhona umzali. Njengamanje. Like like Right now. like like like. Now. Eh man subscribe manje. Manje. Manje, ngisho manje. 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 Wenza usike Right kabi, now. uyahle.